And basile kumastandi bana kusama men sishuta ngeke. Oh balala okay athi sibona ukuthi bazolala na uza. Mama Jane. Mama Jane. Kadam phakamsel. Mama Jane. Iwile. Kadam phakamsel. Nyarasa lapho, nyarasa. Mitkorere ke. Kadam korere. Mama Jane. Nakera please do. Mi bambile phela la. Umphethe umuntu. Jane mama Jane am abuse. Lento miyenza unnatural. Asilapho. Baba hambe ngeenyawo. Amapela ne order. Let strike one day. Come so ratswara again. Hulukile aba lento lestrike labayitholanga lamanje. Amazulu abadlala. Alela kulento nje. Ngayishayela le moto kodwa sisilakile. Mama ngidubula. Uthatha imali yami yonke uyicheckise lapha. Ufuna checking isala. Awuthiliwe yena. Thatha checking unikeze ke uNdlovu umtshela ukuthi basidubuleleke. Hayi sereke ngenkani lana. Laka ngenkada ke la mangabe la bantu mangabe yamiswa le moto vele ngiphuma ngishiya bazayibona laba ke laba xosa gcwela etata ngisa digcwele ixhosa etata uchuba le taxi sawufela lapha ubani obekhuluma nawe ubani othe kuyefakaza wena into ekhona lalela Ndlovu mangabe saphuma nisisilikile aphuma abasidubula ke phuma la moto phela ngiphuza imbiza zami ekseni mina economics accounting benyenza ngirobo gokwami ngivule phambi kwakhe incwadi ngithi ay yini ngithi ayibalance le ngathi kanjani ngithi kushoda 18 rand lana mina ngazi ngithola lapha ngiyifela lento uzathi sikhumbuzo ufake isandla ku brand thatha ulethe 18 rand yami Skhumba bese ngicede ngithathe ngifake incwadi ngiyiva ngithi ayibalance la manje athi malume uzobonga mina bathi wena uzobonga ngathi yo akazi yothini wagibela phezulu kwethuna wagibela phezulu kwethuna was standing on top of the grave sibonge bathi ngibonge nami ngiyabonga umzwandile ka ugulile umzwandile umzwandile ke hey bukumuntu etoilet nje iviki lokho sithi uzoba ngcono kanti hayi uyahamba umzwandile umuntu esimbhekile bokumkhulu ke lo se-ICU umkhulu uye umuntu esimbhekile ke umzwandile ke ugulile ke sithi nje sibonge ke wonke umuntu bemoto abama-taxi nabama-truck into eyi-1 imoto athi ya ngimalana nje ngithunyela umndeni ke sisho happy birthday auntie birthday auntie namhlanje. When was the last time when you saw taxi drivers in an accident and they said the taxi driver died? They're always there to tell the story. But I'm not the taxi driver. Let me pray. 15 people died and I got a scratch. Let me pray. I keep phone. Full machine. Spirit. Hey, England. I beg a bonding. I beg a bonding. Taxi driver mazulu mina ngaza njani awashona wena the last time uzoba taxi driver zolushona accident phela abothe izoshayisa phela ngaphuma ke mina asephuma yazihambela wathi yazama ke lokho umsuthu uyibamba hayi sihambe nithi uyithwarelani bayibona uyofa lento exolisa indaba ngicabanga indaba ngiyaxolisa